Izingqapheli zamazwe ngamazwe zincoma i-IEC. IKhomishini Yokhetho yaseNingizimu Afrika isingathe izingqapheli zokhetho ezivela emhlabeni wonke ezibheke ngabomvu imisebenzi yayo njengoba namuhla kuwusuku lwesibili nolokugcina lokuvota okuyisipesheli, njengoba kusasa kuzokhethwa ukhetho lukazwelonke. I-IEC ithole ukunconywa ngokuba ngesinye sezikhungo eziphumelela kakhulu zokhetho emhlabeni jikelele, futhi isinxuswe ukuthi isize ezinye izizwe ekuqhubeni ukhetho olukhululekile, olunobulungiswa noluthembekile. Omele iKhomishini Yokhetho yase-Uganda, uBukenya Paul, ugcizelele ubudlelwano bokusebenzisana phakathi kwezinhlaka zokhetho zase-Uganda neNingizimu Afrika. Size ukuzobheka ukhetho lukazwelonke lapha eNingizimu Afrika. Ikhomishana yokhetho e-Uganda naseNingizimu Afrika ibifunda komunye nomunye, futhi yabelana ngolwazi. Ziningi izinto okumele zifundwe mayelana nendlela i-IEC ethuthuke ngayo ekuphathweni kokhetho. Ngakho-ke silapha ukuze sifunde futhi sibone ukuthi izinqubo ziphathwa futhi zigujwe kanjani neNingizimu Afrika ngale ngqophamlando, kusho uPaul. Inhloko yoMnyango Wesayensi Yezepolitiki eNyuvesi yaseMoscow, u-Artur Demchuk, ugqamise ukufana phakathi kwezinhlelo zokhetho eNingizimu Afrika naseRussia. Engikutholile namuhla ngithole isithombe sokuthi izinhlelo zokhetho eNingizimu Afrika naseRussia ziyafana. Ukwenza isibonelo, ingxenye yephalamende lethu ikhethwa ngokhetho olulinganayo. Kuningi okufanayo, ngakho kuningi esifana ngakho futhi ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi siqhubeke sithintana ukuze sizame ukuthuthukisa izinhlelo zethu zokhetho ngosizo lokushintshana ngolwazi, kusho uDemchuk. Khona manjalo, i-IEC isilulungele usuku lwesibili lokuvota ngokuyisipesheli. Inani elikhulu labantu kulindeleke ukuthi lisebenzise usuku lwesibili nolokugcina lokuvota okukhethekile namuhla. Imisebenzi yokuvota eyisipesheli iqala ngehora lesishagalolunye ekuseni namuhla, futhi izoqhubeka kuze kube yihora lesihlanu namhlanje ntambama. Bangaphezulu kuka-600,000 kubantu abayizigidi eziwu-1.6 abafake izicelo zokuvota okuyisipesheli okulindeleke ukuthi bavotele emakhaya noma ezindaweni abavalele kuzo kulezi zinsuku ezimbili. Esinye isigidi kuzofanele sivotele akhethekile eziteshini zabo zokuvota. U-Iris Clerk, oneminyaka engu-87 waseModderfontein, eGauteng, uthi akanaso isiqinisekiso sokuthi ngubani obhalisele ivoti eliyisipeshali. Nokho, ubonga ukuthi uvotele izolo ekude nezinkumbi zabantu. Kuhambe kahle kakhulu. Ngizibuze imibuzo eminingi kodwa bekufanele ngiqinisekise ukuthi ngivota endaweni efanele futhi yonke into yagxivizwa futhi yavalwa ngendlela efanele. Bengingazi ukuthi ngingavota namuhla. Bengingazi ukuthi ngibhalisele ivoti eliyisipesheli ngoba bengicabanga ukuthi bekungolwesithathu nje. Angazi ukuthi ngubani owangibhalisela ivoti eliyisipesheli kodwa igama lami ngalifaka ukuze ngivote lapho. Ngiyajabula ukuthi bengingekho esiphithiphithini lapha sinabantu abaningi, kusho uClerk. Izindaba zangalesi sikhathi obuzethulelwa uNothika Maphumulo. Inkanyezi News, stay connected, stay informed.